Hello, hello malume. Yes malume, ngicela usathe isihloko uthini? Uthi kushaye wena malume. No phela nami kufanele singishayele malume ngebhetri yami yethiwe lapha ngiyophinza ye. Angifa uncle. Ngisuke la ngikhona khona kunemsindo. No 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 ngengisuke malume lana siye siya deprepretena. Siya siya prepreta ku kubuye aha ndiye emendweni yes sonke bathi ke sibonge nokuthi obuye nje aphile yabo yes awu some cases bantu babuya nolonga babuye nolonga breathing yeah yes manje uthi nakhona kusho into malume manje wathi hayi asibongeni yeah bofuna kuta malume velvet. Eyi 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 malume angathi ngawuthini lo malume velvet. Kuthandi lokho. Kuthandi lokho bamnika i-Honda Fit bathi angithi phela usanza ufundzela kushayela. Yebo so usukuyema lapha ke uyachama. Kanti kunalenye imoto lapha ifuna kwendlula ibathi pipi bathi pipi. Esikhundla athi ncesi mnakethu manje bengisachama. Uthi mnakethu uthi mnakethu kanti wena ukethini? Awethini e-filling station imoto ifuna kudume etimile. Yeah. Hey angisathi nami ukuthi kuthiwani malume. Bocabanga kuthini wena malume?